Sizame la kobhuti bakho. Uzame ini? Ukuthi oyedwa angitholele umntwana. Nangu umfazi engijwayela ngapha. Enze njani? Angimithisi. Angimithisi utshaki uyahlanyela ekhanda lakho wena. Bafethu. Ngicela ungiye ngikhulume nomngami. Angithi nini ningithathe nazo ngibeka la nathi ngikhulume naye. Ngithetheleni ngikhulume naye. Enze njani? Cha hayi phela ukuthi angimithise ngokuthi Enze size njani? sihlale. Baba ziningi Uyazi indlela ukuthi mina zokwenza lezi zinto. uyazi ungasebenza lezi zesilungu esingenza ngazo ukuze sithole umntwana. Wena. Sengiyahlanya mina manje. Sengiyahlanya. Uthe wena ufuna ukulala nomfowethu. Hayi bengingasho mina ukuthi silale size senze. Bengisho ukuthi mhlawumbe kuthathwe nobu budoda bakhe ngetechnology lesenziwa manje baba nawe uyayazi lezi zinto. Lalela la. Mina nawe siplanela umshado. Angithi? Awukho umshado esizowenza lana ngingenangane mina. Ngikhathale mina ngithuka oma wakho, ngithuka oma wakho. Usuphilela abantu kwamanye wena wangitshela ukuthi wena unendaba nakuthi abantu bathini. Phela abantu manje Usuphilela abantu wena manje. Ngikudle egcekeni usuke ungekho ule emsebenzini. Ungishayise ngomoya kancane. Uthi kunjani? Usuke ungekho ule emsebenzini bengibhudi. Siyaphinda futhi siyakubingelela kwi-episode yanamhlanje khona la kwi-channel yakho ibizwa ngokuthi Umjolo Show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Once wangibona nje kwi-laptop yakho, ifoni yakho noma mhlawumbe sescreenini la ungibukela khona, uyazi ukuthi it's about to go down. So check indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta imijolo yabantu abaningi abahlukahlukene. Mhlawumbe nawe uyabona ukuthi hayibo sengimbonile uMatifana engenelela kumjolo othile. Nawe uyafisa ukuyibona ule ekhaya mhlawumbe ngokulandelayo. Lo lakho longakwenza thumelela i-email address njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Before ngiqhubeke nje nokuthi ngingidlalele ukuthi yini elindelekile lekhaya, balekele kakhulu ukuthi siphuleke. Sigebisa amakhanda phansi, uNkulunkulu kaMatifana sawukele. Nangabe senze kanjalo, izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe nomjolo uhambe smooth, yonke into ibe right. Khumbula ukuthi mina ngokuthemba wena sine goal noma sine target ka 1 million subscribers uma kuphela unyaka 2025 and mina ngithembe wena ukuthi ungakwazi ukwenza lelo phupho naleso sifiso sibe impumelelo. In the meantime, wena ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu. Nangu thanks la pressa phela wona khona uzokwazi bakithi ukuthi ulekelele ngaloko okuncane ungakwazi ukuthi usisize ngako ukuze i-channel yethu ikhule ihambe phambili. You can join as a member as well. Lokho kuzokulekelela ukuthi uthole inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakazitholi, ukwazi wena ukuthi uzithole kuqala exclusively. Okwamanje asambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani and silungisa kanjani. Khumbula mengabe kumele siwufake uthwa esilondeni siyawufaka, kera ke siyabheka ukuthi isimo sihambe kanjani mase siyawufaka. Ongiphelezele sabo. Sanibonani, igama lami nginokuthula Mzobe. Ngize lana silungisa umjono kuba nginenkinga nobaba wasekhaya. Ngiyathemba ukuthi mangiza lana usizo ngizolithola. Siphinde sikubingelele futhi mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Siyajabula kakhulu ukuthi uyingxenye lomndeni wethu lekhaya njengoba sikhula nje kumjolo show i-channel. Tholakala khona la ku-YouTube. Uma kuwukuthi awuka-subscribe, iphuthuma njengamanje usubscribe, ulike, uphinde futhi ke ushare nama-videos wethu esiwafaka kuyona le channel. Uyazi-ke masehlele kanje sokhuluma iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo. Asigcine-ke ngokuyikhuluma kuphela, sithole isixazululo uma sikhona and kumele siwufake usawoti esilondeni siyawufaka. Yize-ke kodwa-ke lapho si-check isimo ukuthi sihamba kanjani before siwufake. Eceleni kwami khona ubafo khona njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungane ezithole la kwisho namhlanje and sibone nje nanesimo ukuthi isihamba kanjani kwi-relationship yakhe. Mfowethu ngiyakubingelela mfethu grand. Ngiyaphila kakhulu iqhawe lami ngezwe kuwena. Mfethu ukukhala kusiza. Ngiyajabula kakhulu mfethu ukuthi mengabe uthola i-call ethi udingeka le ekhaya, ungachithi isikhathi sakho. Uvele nje usuke mfethu uzohlala nathi sikhulume mase siyabona ukuthi lapho singakwazi ukulekelela la kumele silekelele khona. Ulana mfethu igama liyazisho silungisa umjolo. Ukusho ukuthi mhlambe nawe khona la ubone ngazi ukuthi khamba kahle kanti mhlambe umama akekho happy yena ngezimo ezithile. Because akuzona zonke izinto esizitshela ukuthi sizenza kangcono sibe happy ngazo. Singaba happy thina while abanye abantu bengekho happy. So mfethu unokuthula Mamzobe. Usho njalo isibhalele. Uyamazi lo muntu, umazi kanjani?
uNokuthula kahle kahle ngingodusi yami. Sike saba nama-plans amaningi ukuthi bese sikwi-process sokuthi sifuna ukushada. Ngezathu ey'thile-ke due to i-COVID-19 nokungahambi kahle kwempilo sagcina singashadanga because leyo mali bese siyiseyivile bekumele siyisebenzise kwezinye izinto. So njengamanje siqala phansi-ke sizama ukulungisa izinto but uyi-fiance yami. Ifiance. Yes. So ngiyabona ukuthi Nokuthula umuntu wakho oqondile mfethu, Yeah. umuntu wakho oqondile. Sonke-ke lesikhathi-ke nindawonye. Impilo injani mfethu? Hamba kanjani? Manje nje ngithi ngichazele ngawo Nokuthula, ngamchaza njengomama onjani? Ngathi ngalethelwa ingelosi. Namhlanje ngiyamangala uma ngabe ngiyithola kulolu hlelo ukuthi kuyajolwa because mina angijoli nayo. Asajoli manje. Umama oqondile. Umama nje oqondile asijoli manje. So angi-understand ukuthi ngibekwa yini la. Kodwa-ke mhlambe as the show progresses mhlambe ama-outcomes zobe sengizwa ukuthi mhlambe lolu hlelo lusiphatheleni because mina angijoli. Asijoli nayo. Yeah. Umama oqondile njengoba usho nje. Kodwa-ke ake sithembe ukuthi mhlambe ngokuqhubeka kohlelo sobe seluyi-unpack-a lona uhlelo sobe sesithola kabanzi ukuthi mhlambe yini kahle kahle eyinkinga kwi-relationship is cause mina njengoba kade usho mhlambe ungayitshela ukuthi mhlambe usenza kahle only to find ukuthi mhlambe khona ongakwenzi kahle. So I'm kind of being confused ukuthi what am I doing here. Kodwa-ke well kwi-relationship yethu cha elavidavi kumnandi nje yonke into it's smooth nje. I know. Mfethu ubonakala ngisho uchaza ebusweni ukuthi I know uthando likhona, uthando liyachichima. Kunjalo nje cha. Mfethu bonke ubudlelwano buyaba ney'nkinga, iqiniso esingeke libalekele Yes, lelo. true. Mase kuba kuninaka ukuthi mhlampe meyabe ziba khona iy'nkinga nifeyisana kanjani nazo? Yeah. Wena nomama uma kwenzeka mhlampe kuba khona ama-problems abakhona, niyahlala phasi nikhulume ngawo, akekho mhlampe ufuna ukuphakama kunomunye, nenza kanjani menibhekana nenkinga? How do you guys tackle i-problem noma i-situation esuke ikhona ngaleso sikhathi kwi-relationship yenu? Alright. Kafushane nje ukuphendula lo mbuzo qhawe lami. Unkosikazi wami umuntu ngathini ongavaleli izinto ngaphakathi. Sure. Mangabe kukhona nje into emphatha kabi umuntu nje okwazi ukuthi abe open akhulume nje whenever kukhona into engamphathi ngeze kahle. I know, but ngiyajabula and into engijabulisa kakhulu ukuthi uyachaza ukuthi umama umuntu oyikhulumelayo. Yes, So yes, whenever khona inkinga angekho happy ngayo uyakwazi ukuyikhulumela. Yes, Okusho ukuthi yes. nanamhlanje ngenzeka ukuthi khona ongakwazi mhlawumbe asabile noma anqenile ukuthi akukhulume nawe endlini, but wa decide ukuthi ngoba ukayibona ishow isiza abanye abantu, Yeah. mhlawumbe ningakwazi ukuthi nikhulume kahle kukhona nami phakathi nendawo nibonisane njengabantu abadala. Ya okumangazayo ukuthi ngoba uhlelo ngiyacabanga ukuthi lento kune-clash ekhona because uhlelo luthi siyajola but mina Yeah, angithi siqala khona emjolweni, Yeah. sinyuke nawo kanje. Nami ngiyeza lapho khuleke ungasabi. Ngelinye ilanga uyongithola sengibizwa ngobaba uNzimane. madoda. Yeah, ne? Uready ukubona umama ukhulume naye. Anginankinga. Ungambona. Ngambona Awusuka nginankinga. madoda, ismathatha sakho isithupeka. Awu. Hawu mfethu ngithanda nje indlela mfethu Ipha- oba happy ngayo ebusweni. iphakade lami. Iphakade. Yeah. Eish, Angiyamthanda lo nkosikazi. I know. Uyikho konke kumina. Ingakho ngithi I'm willing to spend ngisho kokugcina for yena because sesiphuma ebunzimeni obukhulu naye. Yeah. ne? Ungithole ngi-nothing but namhlanje ngiyahlonishwa because of yena. Ukuze uma bethiwa uthando lisemoyeni, mina ngiyabona-ke la, nawe uyabona futhi because ubafo iyachichima mfethu, ubuso bakhe buthi kanje, uhappy. Ngiyazi ulindele ukumbona umama, sazi ukuthi yini le yenze wabhala la kwishow. While we waiting, ithimba lethu liyahamba njengamanje losilandela umama limbeke la, and uma befika sobe sesiyakwazi ukuthi-ke sisizwe indaba yakhe umama, siphinde sikhulume nabo behlangene bobawu-2, sikwazi nokuthola inkinga yabo ukuthi kahle kahle yini inkinga yabo. Mewukuthi iyalungiseka siyayilungisa bakithi, mewukuthi idinga abakhulu sibadlulisela kubantu abakhulu abazoyilungisa inkinga. Uma kuwukuthi inkinga obonayo nawe ukuthi hey futhi sizoyibuka kodwa sizobe sizamile. Ithemba lethu liyahamba njengamanje liyozama ukusilandela umama sikhulume naye, ungayindawo. Nkosazana sawubona. Unjani mama? I know, siyajabula kakhulu ukuthi awugcinanga nje ngokubhala, usitshela ukuthi ucela uVusi ukuthi asondele nezokhuluma nobawu-2. Well, semabe sikhuluma ke noVusi cha uhappy mfowethu.
uhappy ngabe ngihlala ngawo uhappy nje ngendlela omphethe ngayo uhappy ngendlela izinto ezihamba ngayo phakathi kwenu nobabili but ke ake ngizwe nje iside lakho as ubaba wekhaya ehappy ecici yambona nje uyachichima and into ejwayele nasekhaya ngiyacabanga sizwe nje iside lakho ukuthi ngokubuka nje kwakho kuhamba kanjani i-relationship yenu ihamba kanjani. Engingakusho nje ukuthi ubudlelwane bethu buhamba kahle kakhulu. Umuntu nje onothando onginakekela ngakho konke engikudingayo. Noma phela iy'nkinga zikhona kodwa nje kona kuhamba kahle. Yonke into iqondile. Ngeke ngize ngisho ukuthi iqondile khona la esingaboni kahle khona sobabili. Yani. Yeah. So mengabe ningaboni ngasolinye nobabili nenza kanjani mhlawumbe ukutheklisha leyo nkinga leyo? Niyahlala phasi nibonisane noma mhlambe kunalento yokuthi kugcine izwi lababa mase ukuthi kuphelele lapho? Sike zama ukuthi sithole usizo. Kusho kona ukuthi phela yabazi nabantu besilisa bahlezi befuna kugcine bona. Ugcina yena noma into eyibona ukuthi ayikho ras kodwa ngoba isho yena ufuna kugcine yena. Okay. So ngenzeka ukuthi into omlethele yona namhlanje la ehlelweni into ayaziyo, it's just that nje kugcine yena okwamanje noma into mhlawumbe ningakazi nahlala phansi nakhuluma ngayo? Into ayaziyo lento sesihambele kakhulu nawe uyayazi nje kahle ukuthi yini engihlezi ngiyifuna kuyena. Yani Mnumzane Zondi ngathi uyezwa mfethu umama uyasho ukuthi u-aware ukuthi yini inkinga because seniyihambele kakhulu kuyihambeleni kakhulu uyazi futhi ukuthi yini ayifuna kuwena. Mhlambe mangayibeka nje kafushane Mholi. Inkinga esibhekene nayo nje la kakhulu ubudlelwane bethu ile yokuthi athole umntwana. Umntwana akawuyiplaneli wena. Angazi noma iyona nje angilethele yona la because angicabanga isihloko esikhuluma ngaso ngicabanga ukuthi sikhuluma ngomjolo nezingane into ezimbili ezihlukene lezi. Yani ngiyajabula mfethu meyabe mhlawumbe inkinga ivezwa uwena because njengoba ngikubuza lo mbuzo bengifuna ukubona mhlawumbe ukuthi iy'nkinga eninazo mhlawumbe unayo ne-idea yokuthi inkinga ekanjani. I'm glad ukuthi mengabe umama ekhuluma nje kuwena into efikayo emqondweni ukuthi sizama umntwana noma sifuna umntwana. Mama ungamtshela-ke nangu khona ubaba ukuthi kahle kahle kuyikona lokho akushoyo noma mhlambe ugejile? Sithanda sami. Nkosikazi yami. Ya. Kuyikona lokho akushoyo. Lokho engikwenza hayi ngoba mhlambe ngikubukela phansi noma ngingakuhloniphi. Ukuthi lento isingaphezu kwamandla ami angisekho happy ngoba nabantu bakini manje sebeyangithuka osisi bakho bayangigudla. Ngento esingakwazi ukuthi silungise thina sobabili kodwa ngiyabona ukuthi ngesikwazi ukuyilungisa ingakho ngithe ake size lana sizocela usizo mhlawumbe kukhona usizo abangasinika lona esingalithola la. Yazi mina uyangixaka. Indaba mangabe ufuna sizokhuluma ikamero le because lento i-privacy yethu sobabili. Awusasebenza uprivate mase kunje. Lalela baby. Uwe wonke nje ama-solutions abunawo ukuthi ungibizele amakhamera ukuthi uzongi-embarrass noma uzongihlambalaza phambi kwalo mfana. Ufuna ngenze njani? Ngoba mina mangikhuluma nawe awufuni ukungilalela ungisathe serious mina. Lalela la. Uyabona the facts lesi ukade kusho wena uthi siyazama ngakho konke usemandleni sifuna usizo. Lokho kusho ukuthi ngiyakulalela la endleleni yami. Ngithathe futhi ama-action, ama-ideas akho. Okay, mengabe nivezwa ukuthi ngicela uma kancane. Ngisakhuluma nawe ngithi nami ngivumela ukuthi ngikhulume. Okay, hayi. Sengithule. Nginengqondo mina la ngiyacabanga. Kodwa akuyona isolution nje ukuthi ungibizele wonke la makhamera la angibuye kanje uzongihlambazela wonke lo mhlaba lo. Yazi isizathu sokuthi mina ngikulethe la ingoba vele isolution nginayo. Ngifuna sikhulume ngayo. Khuluma ngezwe. Kule nkinga lesibhekene nayo mina khona indlela ebengifuna ukuthi sizame ngayo lento ingakho ngikulethe la. Ngifuna sizame la kobhuti bakho. Ha? Senze njani? Sizame la kobhuti bakho. Uzame ini? Ukuthi oyedwa angitholele umntwana. Nangu mfazi engijwayela ngapha. Enze njani? Angimithisi. Angimithisi utaki uyahlanyela ekhanda lakho wena. Mfethu.
Ngicela ungiyeke ngikhulume nomngami. Angithi nini ningithathe nazo ngibeka la nathi ngikhulume naye. Ngidedele ngikhulume naye. Enze njani? Cha hayi phela ukuthi angimithise ngokuthi Enze size njani? silale. Baba ziningi Uyazi indlela ukuthi mina zokwenza lezi zinto. uyazi ungasebenza lezi zesilungu esingenza ngazo ukuze sithole umntwana. Wena. Sengiyahlanya mina manje. Sengiyahlanya. Uthe wena ufuna ukulala nomfowethu. Hayi bengingasho mina ukuthi silale size senze. Bengisho Ufuna ukuthi kwenziwe mhlawumbe njani? kuthathwe nobu budoda bakhe ngetechnology lesenziwa manje. Baba nawe uyayazi lezi zinto. Lalela la. Mina nawe siplanela umshado. Angithi? Awukho umshado esizowenza lana ngingenangane mina. Ngikhathale mina ngithuka oma wakho, ngithuka oma Oh, usuphilela abantu. Kwakungewena wangitshela ukuthi wena unendaba nakuthi abantu bathini. phela abantu manje Usuphilela abantu wena manje. bangikudle egcekeni usuke ungekho ule emsebenzini. ngomoya. Hawu. Awungishayise ngomoya kancane. Uthi kunjani? Usuke ungekho ule emsebenzini Yo. bengigudle ubusuku nemini mina lapha. Lalela la. Khathele Ingane nami. angikwazi ukuyiplana ngiyezwa. Ingane iyofika ngesikhathi sayo. Siphi isikhathi? Awusufuna Iminyaka iyahamba. Ngiyoze ngishaye 40 years ngingenamntwana mina. Ontanga bami manje bawogogo mina ngihleli angingangane mina. Ufuna muphi ubafu? Hawu. Wena uyalunywa la ngaphansi ngiyakubona. Uyalunywa uphethwe impene ngakubona futhi ukuthi uyamfuna wena ubafu. Hayi okwakho ke lokho mina ngikwazi. Futhi Mina yabo- bengithi ngisiza Uba wena. futhi la. bonke ngibona ufuna usikhumbuzo wena uyalunywa la ngaphansi. Mfethu yona into engilethele yona la. Sengingakhuluma mfowethu. Phela mina ugcina ungikhiphe out wathi Mfethu ngiyakubuza umbuzo lo answer me. Yona into engilethele yona la. Ulethwe yimina la. Sengingakhuluma yini? Lethwe yimina. Qala. Khuluma ngezwe. Oh. Kodwa ngibhedela lo. Hawu. Mfowethu, ngiqala nje ukukhuluma, nginilalele njengoba nikhuluma. Umama uveza ukuthi usethuke kakhulu emndenini. Uphilela abantu yena manje. Ngilalela, angithi ngikulalelile Okay. nami. Umama uveza ukuthi usethuke kakhulu emndenini. Ethukwa wosisi bakho, ethukwa uma wakho ukuthi ngicathi igama abalisebenzisa igama lenyumba usually ukuthi uyinyumba kazali. Yabo? Akugcini lapho. Umfazi wami lo uthi uyinyumba. Ngisho igama elisetshenziswa kumuntu ongazali. Setshenziswa ubani ekhaya? Kodwa yazi ngathi inkinga zakho ziningi baba. Okay, khuluma ngiqhubeka. Yazi inkinga zakho ziningi. Qhubeka ngilalela. Okay, inkinga yokuqala le kumele siyitheklishe. Inkinga yesibili uyazi ngale nkinga lena. Senihambele kakhulu ongenza mhlawumbe usenamba odokotela and niyazi ukuthi inkinga ikephi. Because mina ngiyazi inkinga. Kodwa njengoba seningifakele sengiyabona ukuthi hayi umama unayo inzalo. Inkinga uwena. Kwazi ngani? Nangesho ukuthi Washo angazama nodokotela, washo Yabo no. lokho mina ukuthi angazama abafowenu ukhona lokho kuyangivezela ukuthi inkinga akusiyena umama. Yabo. Ufuna hlatshwa abafowethu ngami. Uyasho nje ukuthi uzokwenza angisho ukuthi akwenzeke. But uyasho ukuthi angenza ngendlela yesimanje. Ukuthi mfethu ngisho mfethu ungatshela mfethu umtho mfethu ashaya ipatroga lana ispam isidoda sakhe siphume. Impilo eqhubeke. Anze njani amethi umngane? It's not like uzolifaka phakathi. Ewe nakuqala. Ewe. Mfethu. Awuma ngidile nalo mfana ungijoyela kabi. Ungijoyela kabi bona. Ufuna amethisa umfazi wami. Uyazi ukuthi sengisebenze kanzima kangakanani? Mfethu. Ngangcolisa. Yes. Ubekwenzela isibonelo. Bekwenzela isibonelo ukuthi kwenziwa kanje. Uyamkhulumela futhi. Ungazali. Angithi yabo ukuthi nomlomo omude. Kodwa Mina ngiyasho nje. Lo mfana wena mfana yabo wena. Usiqeda lo msangano lo ngibizele wona la. Ngizobe sengikhahlelile futhi ngempela. Kunalo. Ngizomkhahlela naye. yazi mina Ontanga bakho bawomkhulu manje. Ngithi ngiyazi mina ngizama ukukhuluma nawe kahle. Wena ungizela nge-attitude njengoba ungidelela ngiyengathini kuwena. Because mina ngizama ukulungisa inkinga yakho yokuthi Uthi lo mfana lo uthi akamethisa umfazi wami. bengenze isibonelo. Mina nginabafowethu. Bengikwenze Nginabafowethu nginosikhumbuzo. Uyimentionile futhi umama leyo ukuthi mhlambe mangaze manje ungenaphi? okay, vumela isikhumbuzo kahle unkosikazi wakho. Hayibo. Enze njani? Enze njani? Mfethu uyahlanya yini? Enze njani? Enze njani? Anje umfazi wami. Awukahle vusa awukahle. Hayi nomshanga phela mfana. Hey, yabo lo muntu wakho lo. Bana umfazi wami. Bese ngicela ungidedele. Ngicela ungiyekele. Uthenze njani? Ayikho into ezolunga la uma usayibhube sikanje. Ayikho. Uma ngifuna ukudila nalo mfana. Mfethu cha ngibambelela. Ungadini Umfazi wami enze nokuphila njani? nami mina engikulethela. Mina engikulethe sifuna sizolungisa la. Mamzobe uyenzelani into yenza? Sakhumuzi la asuwiswe wena uyawisa manje ngendlela Ngicela owenza ungadili ngayo. nami. Hawu. Ngicela ungadili nami. Ngicela wena into ekumele udile nayo njengamanje.
ukuzama ukuzalisa unkosikazi wakho. Yes. Uma uhluleka wena ukuzalisa unkosikazi wakho, zame kulista Sizame- umfowenu. Enze ngalendlela ekushiwo ngayo. Ngizokuzalisa sihambeni sekhaya ngizalise. Awu, imingaki iminyaka ngithandana nawe. Mingaki? Ngizozama Mingaki? ngizokuzama ukuthola noma imbiza yakho ngcono. Imbiza? Awu ulethi. Ushilo udokotela ukuthi ayikho yona. Sasinawo sitsheno khona ngisho nokuthi sihambe sosasa lezi ingane engena abazali ziningi indlela esingenza ngayo kodwa mina ngiyifuni ngifuna yami ethi ngqo. Imuphi ke lo mfazi lo bafo mfunayo? Awu hayi ukuthi ngiyamfuna uyena ngoba yena ngiyamazi vele ukuthi unezingane sengimbonile ukuthi inzalo ikhona Oh kuyena. ufuna isikhumbuzo. Uzokuchathazela inzalo hayi ukuthi Akuchathaze kuphi ngiyamfuna. khona? Akuchathaze kuwena ukuthi Uyamuzwa uthini? ungitholele umntwana. Mina Ngikutholele Imnandi umntwana. lento eshiwo. Mina mengithi ngiyakhuluma ngiyona, sengidecide ukuthula. Because mengithi ngiyakhuluma ngiyona la ebudlelaneni bakho. Why le ngifakwe yinini? Siqala la besikhuluma kahle yonke into emnandi. But njengamanje ibino wrong. So ngikhetha ukuthula mfethu. Nangu uthe wena niyakwazi ukulungisa izinkinga nonkosikazi wakho angani. Hlala phansi nonkosikazi wakho ubone ukuthi niyakwazi ukulungisa izinkinga while mina nginibuka ke manje. Because nijwayele ukulungisa izinkinga nini nobabili angani. Sekukhona mina ke manje. Eza uNkulunkulu wemjolo ngiyanibuka. Lungisani ke izinkinga zenu. Hayi. Njengoba mina ngizela ingoba vele mina bese ngihlulekile ngithi nini enizongisiza mhlawumbe athole noma i-counseling noma athole umuntu ozomtshela ukuthi lento engisho iyenziwe ayilona ihlazo. Kodwa nkosikazi yami yini uzongiphoxa ngayo? Angikuphoxi mina ngikuthanda kabi. Kukho konke sesidlule khona. Usuzongenzani? Uzongibukisa nezwe kanje. Lento besingazama ukuyikhuluma ngcono. Hayi nabo baney'nkinga zabo baba. Obani? Abantu ayekho umuntu ongenazo iy'nkinga la emhlabeni mina sizosizana la. Ngoba sabone zabo zinkulu kakhulu. Abanye abafazi abayenzi lento umfazi ubezoqonda ngqo kubhuti wakho baze bangibhathise ijazi mina ngcono ngiyakutshena manje kusa-early Naye ungakaqali. ngabudliwe womunye umuntu. Angizange. Bafowenu uthi vele ube nodlame. Ngiyasho ukuthi yena ube honest. Wafuna ukukutshela ukuthi ufuna kwenzakaleni. Kube kuthiwa omunye umuntu ubezofika Ngizongixoxa bese. Lalela. ubezofika mfethu azamethisa omunye umuntu umbone semithi yabo. So njengamanje at least uba honest uyasho ukuthi ufunani. And iziningi indlela zokwenza ingane. And njengamanje option eninayo nini yokuqala ungathi yona le yokuthi wena ucela usikhumbuzo akulekelele wenza umntwana. Njoba ngisho it's not like uzolifaka uzokwenza ngendlela zakhona unless ngokuthi wena nosikhumbuzo niyavumelana ukuthi ekalifakeke. Awu. Sompana uyajwayela ukuthi ngishiya ngalesihlalo. Ayi Isikhumbuzo unjani? Hey, Alifake. mfethu wazi uyazi ungibonisa nabantu. isibonelo awusasazisho isibonelo. Why mfethu ungibonisa ufuna mina kuthiwa ngiyabaleka manje. Mamzobe kodwa Awusasazisho Mamzobe kodwa yini lo isibonelo. ngenza yona? Yini lo ngenza yona? Okay kulungile. Bese ngicela Ayikho into engikwenza yona mina. Mina yabo ngisiza lesihlalo kube wena. kuyangami ngabe ngisakaza ngasekhanda ngoba uyangijwayela. Uyangijwayela. Lalela. Khuluma nami ukuthi sokwenza njani iplan yakhe ithini? Iyona leyo ukuthi sicela usibusise ukuthi sithole ubudoda bakhe sithole umntwana ayikho enye indlela esingenza ngayo. Kodwa ngiphoxa yazi. Kuyafana kuyobe kuyingane yakho nawe kuyingane ingane angithi ingane zakho Leyo ngane zibiza izokondliwa ngoba yimina. Yazi lo muntu ukhuluma ngayo nengane eziwu-11. nizondliwa wena phela kuyobekwe yakho nje. Eyami kanjani ngoba angizange ngiyibeke mina wena. Angithi asambe semndenini sihlale phansi sibatshene ngalolu daba. Mase nawe uyakhuluma iqiniso ukuthi kahle hle umuntu onenkinga la uwena ongabatholi abantwana. Okay. Hayi yoke kuthukwa mina kimi. Sihamba ayikho indlela yokuthi ngoba ufuna ingane sihambe senze at least i-adoption. Angiyifuni ke leyo. Baba, Fune yami nami ezovundla wena la. awukho aware ukuthi unkosikazi wakho uyathukwa ekhaya noma mhlawumbe uyabona awunaki because akuthukwa wena. Wendoda. Mina la emhlabeni angiphilile abantu. But Ngiphilela umama into uyathukwa lo muntu uyamthanda inhliziyo yakhe yonke ubuchichima la siqala ishow right. But manje sewuyalwa manje. ngithi uyangixhaphaza. Ngikuxhaphaza ngani mina I'm trying to fix le Yini oyifixa? Yini selokusifikile nje usulungisile. Yini esoyilungisile? Fanele ngenze njani ke mina kumele manje kushuthi ngimethisa umama mina. Ubani wenze njani? Mfethu yabo lo muntu umjida Ngiyabuza ungangijwayela. phela ngithi manje ngithi ngizama ukukhuluma nawe Wena uyadelela wena.
ukuthi usuke uyithathe ngesinxele Cha, nawe. ngeke, kuyangijwayela Uyithatha lo. ngesinxele. Ngabe lento siyilungisa nje Imali, kahle imali. hle. Angisho uthe uzofuna usizo la. Eh. Sekusize ngani lo mfana? Sizolithola ngani usizo? Siyakwazi nje ukuthi sikhulume. Uzokusiza usekusize ngani? Ubefuna ukukhuluma nawe. Asikhulumile nje. Sengikutsheleni nokuthi mina Sekutshela ikuphi ibhasila ebengifuna sikwenze mina nawe. Uhlule ukumlalela endlini. Usuyahluleka futhi manje ukumlalela sekukhona mina-ke manje. Okay, Mamzola. Mamzola. Yeah. Okay. Akukho lula mfethu ngiyazi. Awumancane. Asenzeni kanje. Ayi mina nawe yazi ukuthi fanele sishade. Kulo nyaka uyakwazi ngilokho. Benganjani mhlambe lento oyicabangayo? Ngoba ngiyayizwa lento ibhlungu futhi kuphethe kabi ukuthi wena ukwazi ukukhonsela. Ngoba ngenzeka futhi inkinga ikuwena. Mina uyakhumbula ngesuku ngathandana noSilini. Ebusheni bami before ngihlangane nawe. Kwase. Wakhulelwa kwaba ne-miscarriage. Wathini udokotela? Angithi naku udokotela nina washo udokotela uthi Bengisakhuluma noMamzola. mina ngikhuluma nawe manje. Udokotela wathini? Akashongo ukuthi inzalo ayikho. Lokho akukuphuveli. Ngangisaphila ebusheni bami ngakwazi ukulala noSilini wayithola ingane. Wathola ingane mase yabaleka inzalo ke manje njengabe isabuya. Phela mawukhula pheze zikhona izinselelo obhekana nazo nawo njengokudla okudlayo khona okwazi ukudevelop izifo emzimbeni wakho. Oh. Kodwa mina ngake ngaba nayo ingane naye ukuthi inzalo anginayo. Leyo wayiphika. Usho leyo? Hayi, mina ngamethisa uSilini. Ngangibalekela ama responsibilities njengomuntu. Mina ngikwazi ke lokho. Uyazi Ngikuzwa ukuthi namhlanje. ngangivumela ukuthi ngikwazi ukusustaina noma ukusupporta leya ngane. Ngoba yini ayikuvimbile? Yabona. Yini ayikuvimbile? Mhlawumbe bekuthiwa awuzange uyiphike leya ngane Yini wawuzokwazi ukumithisa manje uMamzola. Buka umuntu ohluleka ukumithisa uright kanjani? Okay. Mamzola. Ngokubuka kwami ngoba ngiyakubona lento iyakustress. Ngicabanga ukuthi ngikhulume nomndeni including abafowethu. Sibone ukuthi mhlambe singenza kanjani. Kodwa leyo ukuthi akulala kupende. Hayi ngeke. Ngeke mhlambe banganginikelela noma bangangidonate ispam kodwa leyo ukuthi ulale nabo. Adle ikhekhe lami. Lapho kudla khona mina. Adle isinene sami. Hayibo. Akashongo naye uthi ufuna ukulala nabo. Uthe vele kungenziwa ngale ndlela zesimanje. Sungakhalisa one night stand. Uyamaza uthini? Hayibo. Uyazizwa ukuthi uthini? Asibo. Uyazizwa ukuthi uthini? Nawe phela umuntu nawe uyokuzenza uyazi ukuthi ngisafarisha. Ngicela ukuthi uvinjwe zona lezi intombi zakho awukade uhamba ulala. Uyazi ukuthi ngisafarisha kanjani ngizama ukukhokhela wena. Hawu. Imali, okay. Kade nawe Okay, awugcini. ngicela uhlale phansi baba. Ngifunani la mina Ngicela Mamzola? uhlale phansi. Enokuthula. Sengiyayikhipha manje uMamzobe, sengikubiza ngegama because ungikhombisa nawe elinye iside lakho manje. Ufunani kusikhumbuzo? Ufuna ukuthi akunikelele ngespam sakhe noma ufuna ipipi lakhe ngqo? Hayibo. Funani? Kanti yini inkinga yakho mfethu? Mfethu ngicela usuke phambi kwami. Ngicela usuke phambi kwami mfethu. Uyishaya njalo. Kodwa yini Wona msanganini ngibizela wona la. Mfethu sibukanisa nafanele. Ubuza yini? Uyamdefend. Ukubuza. Ngihlalele phansi nayixoxa le nathi anizongihlambalaza la. Awuhlanjalo zomuntu. Wena ngabe ulinda impendulo yami ukuthi izothini mase uyaqala uyakhukhumana. Okwamanje chillax. Ngisho kuzomela ngiyiqede kumile mfethu. This is too much. Okay. Bengisasho. Ish. Ngizohlala phansi nomndeni sizama ukubonisana ngalento ngoba ngiyakubona ukuthi kunikeza ingcindezi kakhulu. Uyabona? But angiyithandi lento ukuthi mangabe sineyinkinga. Ngiyazi ukuthi kade sasiyikhuluma endlini. Kodwa singaqhamuki nesisombululo. The only solution ebesinayo ukuthi sihambe sifuna odokotela. Mhlambe lento ifuna mhlambe usika ngazi. Ngicela unginikeze isikhathi ukuthi ngidla amathambo engqondo. Ngoba umshado wethu siplan ukuthi ngoNovember. Bengicela mangabe sikwenza lokho ukuthi sikhulume nosikhumbuzo noma abanye babafowethu. Sikwenze mhlambe ngala komshado, mhlambe ngalesikhathi silokhu sizama sibone ukuthi akukho mhlambe kuzoqhamuka. Ngiyabonga mase ucabanga kanjalo. Ngiyaqala ukubuza nje ukukhuluma into
engihambisana nayo nami. Kodwa leyo ukuthi ngempela ayingeke. Angeke. Kodwa yini uzongihlambalaza phambi kwala kamera la? Hayi mina ngikuhlambalazi-ke shame. Mhlambe lento besingayikhuluma ubiza umndeni, hhayi ukuthi uzongi-expose kanje. Buka nje manje, buka umhlaba Muphi wami. wona umndeni? Muphi? Khona ngizongihlasela kahle noma wakho. Cha ngeke nosisi bakho. bengingihlasela, uyazi ukuthi sihlezi siba ney'nkinga nje thina. Uhlezi usayida nabo mina awungithathi notice mase ubona uma wakho. Nkosikazi wami. Makho uhlezi e-right okudlula. Wasungibeka njengomuntu omubi manje. Kodwa ngiyacela ungaphinde ungibizele, umfana angijwayela nje. Naleli bhansa lakhe leli. Angibesabi-ke futhi umfana wakhe. Kulungile. Bobabili angibesabi. Mina ngikwenzeni mfowethu? Ngizange. Ngikwenzeni mina? Ungixhaphaza nje yini uthe uzongisiza la. Emva kwalokho uyangixhaphaza. Sengikusizile cause lento yoqeda ukisho manje ubungeke uyisho endlini. And ubhizi uthi umuntu oseduze kwami awumsabi kodwa ukazi ungenze lutho ekhona. Angisabi nobabili noma ngithiwa ngaze ngikwenze lutho. Mina ngingedwa-ke baba. Awungisabi. Angisho kanjalo. Awungisabi. Ngike ngasho nokuthi Awungisabi. angikusabi. Usufuna Ngeke ngasho impi. nje. Awungisabi. Musiyeka impi. Awungisabi. Yeka impi. Mfethu uyangcolisa. Uyangcolisa. Ngifuna umfake ibhande ngoba niyangivimba. Ngifuna ungishaya. Ngifuna ungishaya. Awuhlale phansi, awuhlale Yazi lo mfana phansi. ungijwayela kabi lo mfana. Eish. Ngicela uhlale phansi. Yini Ngeke. inkinga yakho? Ungijwayela kabi lo mfana lo yazi. Hlala phansi. Cha Khopha baby umoya. ungijwayela kabi lo mfana Hlala uyamuzwa yini? phansi. Kwakona Hayi. lokho nje okwenzayo. Hayi. Ungijwayela kabi lo mfana lo. Ngibukanisa Mfethu, nabantu. ubu-right wena. Bengi-right vele. Ushintshwa Ungixhaphaza yini? along the show lokhu ngixhaphaza. Ushintshwa Lokhu yini? ngifaka umuntu oseni lokhu ngigopolota. Manje ungawumela nomsangano wenzayo. Makuthiwa wenziwa kwena ungawumela wena. Ngenzeni mina? Hayi uyangixhaphaza mfethu hawu. Uyangixhaphaza wena awungiboni nje mfethu. Hayi nombona ulayilayi nje la kumina. Futhi bengicela lokhu ngibamba. Uthe sosolve inkinga la enye inkinga engizoyisolve yile. Mama, igama seliphumile kubaba ukuthi uzokwenza njani. Yeah. Angazi noma unjena nasekhaya. Angazi noma mhlambe nawe ugcineni nokumupha because naye indlala iyalibanga ulaka. Kodwa-ke liphumile izwi manje. Uyasho ukuthi uzozama ukukhuluma nabafowabo nizama ukwenza ngendlela yesimanje. Ngoba leyo ukuthi wena upendwe abanye abantu akayezwa kahle. So u-right ngalokho. Uzomnika leso sikhathi. After November-ke seningabona isikwenzakala kanjani. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ngibona ukuthi ku-right masenza kanjalo. Ngizomlinda nje uze kudlule nomshado. Zondi, noma mina nawe sikejana isho yonke mfowethu. Kodwa ngiyajabula ukuthi izwi likhiphile. Akodwa bafethu ngicela ningaphinde niyenze leyo nto. Ningibize uzongixhaphaza kanje. Wena Zondi nothi uthi uxhashaziwe. Usubona amakhamera manje, ubona indaba yakhe yasekamereni uthi iphumela obala, usuvukwa ulala. Ayikho into erong kangako mfethu esingaze esiyenzile engaze wena ube vele mfethu i-conversation yethu beyingeke ibe smooth, lo daba lijulile. Bekumele ube aware liphume. So awukwazi mfethu ukuthi u-expect ukuthi yonke into izohamba kahle. Wena nje good luck ekuzameni ukukhuluma nabafowenu ubone ukuthi nimisa kanjani. Because nangu mama uyayifuna ingane. Usho njalo. Ngiyabonga mfethu ngesikhathi sakho. Uma ungena nkinga ngena la. Sir, Awufoni? go-on. Cela ibhande lami. Semambese mfethu kulungile. Wena mfethu ugcine ngeke ungijwayela kabi yazi. Awehlisa umoya. Ngicela uhambe mfethu. Sengiphumile kwena. Akuthuli. Cela ngelinye ilanga makwenza siba ney'nkinga. Ungayilezi lezi zinto lezi. Ungayilezi lezi zinto lezi. Ziyangibuka uyimanje uyangingcolisa. Mina ngizoyiletha ngoba ziyangisiza. Yeah. Uhambile uselenuka manje uma ngizoba. Njengoba engidelela nje yenza yonke lento ayenzayo. Kodwa dadewethu ngiyajabula ukuthi ulikhiphile igama sekukunina ukuthi nisebenza kanjani. Ngiyajabula kakhulu nangesikhathi sakho nje sokuthi ufike kwi-show uzokhuluma nathi. Siyajabula kakhulu. Akubonga mina futhi. Hayi kulungile. Yeah. Yabona-ke mbukela ukuthi ishow namhlanje ihambe kanjani. Sokulinda kuwena ukuphawula kwakho siza ukuthi uzophawula uthini kuma-comment.
nanokuthi nje mhlampe yini esiyenzile wrong ngaleyo ndlela ukuthi ubaba ngaze avukwe ulaka kanje. Mhlampe nawe wakwaba kwi-situation efanayo whereby nomama enaningakwazi ukuthi nithole abantwana noma wena unenkinga, yini nayenza mhlampe ukulekelela? Will go through ama-comments sikwazi ukuthi sifunde sibone ukuthi-ke singalungisa kuphi, nanokuthi-ke usisi nobhuti yini abangayenza ukuze bakwazi ukuthi bathole umntwana, cause manje ekhaya udadewethu uyathukwa, abafowabo, odadewabo, ngisho umama wekhaya bayamthuka ngoba nake ngamtholi umntwana, kanti bona bayazi inkinga ukuthi ngakuphi, sebaze bangisho kudokotela kwavela ukuthi izondi akanayo inzalo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare. uNkulunkulu kaMatekane usikelelile wasihawukela ngoba size yaphela i-episode ungayitholanga impama. Isikibha sami sicishe sadabuka. Hlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi-ke sobe siphethe bani. Siyabonga ukubuka kwakho.